Le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni likaJesu. Uma ukhona longakholwa siyathemba ungenele ukuzofunda hayi ukuphikisana. Mark chapter 7 verse number 13. Markus 7:13. Izwi likaNkulunkulu nilenza libe yize ngesiko lina nilivezileyo, nokunye okuningi okunjalo niyakwenza. Khona wabuya wabiza isicuku wathi kuso, ngizweni nonke niqonde, akukho lutho olungaphandle kumuntu olungena kuye elumngcolisa, kepha okuphuma kuye yiloko okumngcolisa umuntu. Verse number 18 wesithi kubo, kanti nani ningabangaqondiyo na? Aniqondi yini ukuthi konke okungaphandle okungena kumuntu akumngcolisi na? Ukuba akungena enhlizweni yakhe, kodwa kungena esiswini, kuphumela ngaphandle, kuhlambulula ukudla konke. Wesithi okuphuma kumuntu yilokhu okumngcolisa umuntu. Ukuba ngaphakathi enhlizweni yomuntu kuphuma imicabango emibi, nobufebe, nokweba, nokubulala, nokuphinga, nokufisa, nokushinga, nenkohliso, nokungabi namahloni, neso elibi, nokuhlambalaza, nokuzindla, nobuwula. Zonke lezi zinto ezimbi zivela ngaphakathi zimngcolisa umuntu. Kusho uJesu. Okusho ukuthi ke hey awuyibambe lapho nje. Angisukumi nalutho. Ngisukuma no Mark 7 verse number 13 kuphela. Kusho uJesu.